Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele nginamkele kuzo zonke indawo la nibukele khona le channel igama lami Khulani langa ngithi welcome to Zwida Media TV, and if it's the first time click le YouTube channel ngikamkele ngicela ukuthi ucindezele subscribe button, ungakhohlwa nokuthinta ibell ukuthi ke njalo uYouTube masifaka entsha ivideo indaba ezihamba phambili kuyo ke iZwida Media TV ube oqala ke okwazi ke owesilisa ke oneminyaka u68 ke waseMtubatuba ke uqenywe ingozi engiqwantwala ke emva ukuthi ke afica izingane zakhe ke ziyintika ke ngocansi ke ebuye empensionini ngenyanga endluleke. Ubaba ke yena umtshali ke ukhalile kakhulu ke emva ukuthi izingane zakhe ke zikhulelisene ke ingane ke yakhe yomfana eneminyaka ewu18 nayo ke eyentombazane eneminyaka ewu16. Uthi ke emva ukuthi aboneke lesigameko azange ke akwazi ukuthi aphinda lale ke kuze kube yinamhlanje ke. Uchazeke le ndaba le ngokuthi ke ngisho nabakubo ke bamjikele noma bazomjikela mhla kwafika usuku lokuthi ke umphefumulo uhambe nenyama. Ukhaleke inyembezi ke yena kumtshali ke ekhala ke ngokuthi ke lento le yenzekile ke ekhaya iyabonisa ukuthi ke khona ke into ke engalungile kahle ke emuva ke. Washo ke nayo ke uVivi Mkhize wathi ke into ekanjena ke ivame ukuthi ibizwe ngokuthi isono ngoba ke ibonisa ukuthi ke khona ke lapha ke yenzeka khona ke emlandweni ke yawo umndeni. Waphinde futhi baqashisa nabazali ke ukuthi ke abagade izingane noma ngabe kuthiwa zineminyaka ewungaki, ningavumeli bazali izingane ukuthi zilale embedeni owodwa ezabafana nezamantombazane ngoba kuvamile ukuthi izinto ezikanje zenzeke emndenini kuze kufike lapha ekutholakala ukuthi izingane ke seziyakhulelisana zibe zizalwa umuntu oyedwa noma endlini eyodwa. Ngiyacela ukuthi ushiye uvo lakho kuma comment section ukuthi wena ucabangani ngalezi indaba nokuthi ke uke wakuzwa ke yini into enjena yenzeka mhlawumbe emndenini noma ke endaweni yangakini. Ngiyacela ukuthi ushiye uvo lwakho ufundise futhi nabanye ke nazo ke izingane endlini ukuthi ke into ekanjena ayifanele yenzeke ngakhulukazi mangabe nizalwa endlini eyodwa nokuthi imphumela yocansi ivamise ukuba njani. Ngiyacela ukuthi ke ni comment ke down below, ungakhohlwa ke nokuthi ulike ke le video. Ngiyatholakala ke ku channel yami Khulani langa kuyo ke la eYouTube. Ngiyacela ukuthi usubscribe and comment down below. Ngithanda nonke emakhaya welele.